Uyingenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngomsizi. Sekuvele indaba ezithi ungizwe emchunu useyibuyele ke emotweni yakwa JAC. Uzokhumbula ukuthi ungizwe emchunu ukuhamba ngale moto enxusakela khona wapnikezwa ke imoto waphinde waphucwa ngeyinkinga ngezake zaba khona phakathi kwakhe ke nomengameli we-EFF uJulius ke Malema. Sekuvele zithi ke ngizwe emchunu usebuyele ke kwa JAC wanikezwa ke imoto elinganiselwa ke ku 900,000 aphiwe yona ukuthi ke ihambe ngayo noma ikephi la afuna ukuhamba khona ekwazi ukuthi ke ethathe le moto ke ehambe ngalo ke unyanyavu. Sayibongela ke insizwa ke yakwamchunu ngokuhle okwenzakalayo ke empilweni yakhe ngalolu nyanyavu lwemoto maceceke ezohamba ngayo kuzo zonke indawo la ehambela khona, ngabe semcimbini ngabe ke bathi abakwa JAC nayi ngizwe emchunu imoto siyakupha sayihalisela insizwa yasemachunwini ongizwe emchunu sengathi konke kungahamba kahle.